Kama upastor ningi i-channel nje ofleki sicela wenza ukubalekile nokufanele ngabe ukulike ngabe ukusubscribe kwi-channel kakhulu ukuba ilunga le channel uma unawo amandla usebenza une-business unga-contribute to the channel lokho ngakwenza uthokoze kakhulu ukubona inguquko izobe ziza ngenxa ye-contribution. Sibheka la udaba likaSipho kaMdletshe ukuthi ngabe kuchazana iphupha ke umbhede yasebenza kakhulu abantu bephumula. Umbhede yasebenza makwabiwa kunezibizo uyaba khona shadwa bethenga impede abantu baphane yona yabo ukwenzela ukuthi laba bayosuke beshada babe nendawo yokulala enethezekile. So umbhede uyazisho izinto ezinhle nogulayo uyalala embedeni uma seyisilo sengubo abelapha nje gule bangwenezibe embedeni yabo. So ngakusho kubi futhi umbhede naku ke singakusho ukuthi okokuqala uma uphupha umbhede kuyaba uphawu sithanda njengoluhlu uma ulele wedwa osuke lusho ukuthi uma ungakashadi ngobuqotho nesimilo sakho ungasuthole uthando noma uthole kumshado. KumaHebheru 13 verse 4 uthi ukuganana makuhlonishwe yibona bonke. Umbhede ungabi nasisihla ngoba kuyisifebe neziphingo uNkulunkulu uyakuzahlulela. Number 2 umbuko futhi umbhede kuwuphawu isithanda njengoluhlu uma uwendlala uceba ulungisa olusho ukuthi ungase ube nohambo ungase uthathe uhambo ungenzeka kube nohambo uzodinga ulithathe esikhathini esiseduze. Isaiah 57 verse 7 uthi ke entabeni ende phakemeyo ubekile umbhede wakho futhi ke wakhuphukela khona ukunikela ngomhlatshelo. Number 3 umuphupha futhi umbhede kuyaba uphawu luhluma undlaliwe ugcetshiwe ulungisiwe nosuke lusho ukuthi lindela ukuxazulula noma ukuxazululeka nokuphela kweinkinga esuke zikukhungethe. Ngenzeka kade uneyinkinga kade kuneyinkinga ayikhona ngabe sebudlalweni noma ngabe kuphi kodwa uma usubona ulungisiwe ugcetshiwe kusho ukuthi zingase zixazululeke noma ziphele lezi inkinga ezikukhungethe. Number 4 umbuko futhi umbhede kuyenzeka kube uphawu olubi kwabanye osuke lusho ukugula kwesihlobo ukugula komuntu ojwayelene naye kumuntu omaziyo noma kwelungu lomndeni elisuke lizobangwa nezibi. Amahubo 41 verse 3 uJehova uyakumphasa ecansini egula wena kuya kuguqula ukhokho lwakhe eguleni kwakhe. Kanti ke number 5 yenzeka futhi umbhede kwabanye uchaze isifo esuke nje sizokwehla emndenini ihlotsheni kubantu baziyo kubantu sonje nabo. NgokukaLuka 17 verse 34 ngithi kini ngalobo busuku kuya kuba khona ababili embedeni munye omunye uyakuthathwa omunye ashiwe. Siyabonga kakhulu ke nganza kuthi inamba ayisetshenziswe kuphela abantu abangabalandeli be-channel. Uma ngayini umlandeli we-channel ungayisebenzisi inamba abantu abangabalandeli ubabona ukuthi bayafona most of the time because they know the rule. Abantu abangasebalandeli babona ngokuWhatsApp babona ngokutexta especially nami sifuna ngenza ama-SMS manje ngiphendulane naye nge-SMS ngoba sengi-SMSile or sengibhalele WhatsApp uyamtshela ukuthi ifona akafoni yabo uyablock bla bla bla. So please stick to i-call ngasonke isikhathi. Uma ngibusy ngizosho ukuthi ngibusy I do get back to people. Uma ngifonile umuntu uma ngibusy ngiyamtshela ngibusy akekho umuntu wakwangifonela ngamtshela ukuthi ngibusy ngangabuyela kuye ngiyabuyela kuwe ngetime yami yabo. So ukuthi akekho umuntu ozothi hey manje ngicela ukutexta nje uthi ubone ini don't text me don't WhatsApp me please. Nganza kuyithu asibamba umthetho.
basi mangathuleka